uzoba yithina-ke basebenzi umsebenzi ngamunye uzoyisayinela yena i-job description yakhe uzoba kunina kokuthi niqhumela ama-software enu ngokwama-department enu ukuthi azowenza yini umsebenzi. Option number 1. Option number 2, asilaleleni. Option number 2, umsebenzi nomsebenzi uzoyisayinela yena i-job description yakhe ethi yena into ezokwenzeka uma sithi umsebenzi ngamunye ezoyisayinela yena i-job description yakhe sichaza ukuthi uzoba nosuku noma iy'nsuku ezimbili ezibhaliwe laphansi sinikiwe neplani yekhona. Inkinga ukuthi asikwazi ukusho konke la ngoba safanele sihlale namashoftware. Angithi niyakwazi umthetho ukuthi sifike siqale siripothe amashoftware bonke bese sibe siyoripotha kubasebenzi. Esizoripotha labo basebenzi sizobe sikuqamulelile bese kumashoftware sethi ukusho konke sesiveza lencwadi ngoba amashoftware azosilana kade sibathumile bafike bayikhulumelela bona baripotha kubasebenzi sangabachazela ngoba ibona akade besithumile. So izinto fanele siyiqondise ukuze sikhulume into eqondile. Sizosuma sesiriphothele ama-software ngoba sizoba ne-software, special software 1000 efanele sibe naso kulesithathu ekuseni ngoba esizoba naso kulesithathu ekuseni ukuthi sihambe sagcina-ke bese kuthi ngolesithathu emini ngabo-10 bathe u-9 uma sekulesithathu siqale nama-software ekuseni bese siyabuya size ku-LLF. I-LLF isona i-structure phezulu esivuma zonke izinto ezizosebenza emkhandlwini. Asikwazi ukuvumelana thina ku-LLF ingekho into esayiniwe yabhalwa phansi. Sizothi uma siqeda ngama-software bese sesiya ku-LLF. Asisimisi istrike singakaqedi inkinga zethu. Singakatholi sikhuna. Kodwa egcineni istrike asizosimisa. Asifuni kusasa kube yithina ama-software esithi istrike siyasi-withdraw ngoba thina sathi akube khona istrike sasho abasebenzi. Engishoyo ukuthi njengamanje bonke balayingekho babiziwe labo ebizwe khona mhlawumbe liyoshona noma liyoshwa sesikhuluma olulunye ngoba awukwazi ukuthi sithi sikhona thina kuthiwa thina sikwazi ukuthatha amalimo kodwa ukuthatha idolobha. Ilapho-ke manje ekufanele sicacise angizokuthi ndithetha ngokuqamulela into yokuthi i-grade noma i-task iyasuka ku-3 iya ku-7 izokwenziwa isisindo somsebenzi esiwenzayo. Umsebenzi esiwenzayo njengoba sithi kuzoqala i-job evaluation. I-job evaluation izobe iqala ukusinda komsebenzi wethu. Kunama-job evaluation efanele yenziwa awu-152. Uma sithi awu-152 asisho ukuthi abantu bawu-152. Ake ngenza isibonelo no-West engisebenza kuwona. Ka-West kunama-job description azobe u-6 for ama-general worker. Uzoba ama-general worker aka-domestic waste ngoba awenzi umsebenzi ofana nowaka-street sweeping, awenzi umsebenzi nowasema-public toilet, awenzi umsebenzi nasema-garden side.